Salman kama mkuni na funga jamaa sibonge ngenza ma videos tende ngifundisa ngetype emasho subscribe channel like help in share. So yabo masikhuluma ngomaskandi bafethu sikhuluma ngento involve kakhulu left hand ukuthi unyakaza yabo. Njengoba into encane simple encane ngoba yabo ngothiwa lapha sibreak ama videos kaMaskandi. Videos amade kanti anginalo idatha nami yabo. Yabo sothi lapho uyavala iculo uma ulivala ngomaskandi nothi kungaso sonke isikhathi ohlezi ulivala kanje but ezinye indlela lezi ayisenze nje lento le but angifuna kahle nokufundiswa ngomaskandi angifuni kodwa maybe egcineni ngizogcina sengifundisile ukuthi yabo lento izosuke idelay kakhulu ukufundisa yabo noma ukufunda kwabantu noma ukuprogressa kwabantu yabo lento leyo. But ke nanku uphiso omncane so ngizikani nabo Spaghetti pizza corner. So inte kanje na abo. Yabo inte kanje a break it down nje angikhulumele ngawo. Mina ngithanda ukuthi mina abantu bagcile ku basic. Afunde basic then okunye bazoyifundela bona ngendlela afuna ukugcila kakhulu uMaskandi hayi angithandi kakhulu yabo kodwa nje ngoba mina nginezinto engikholelwa kuzona ukuthi if uyibambile noma uzazile zizokunika ulwazi olukhulu lwe-keyboard yawo manje uMaskandi uzokunika nje uzodlala into ongayazi because ukusamela uqeqesha left wakhe yabo ukuthi ukwazi ukuhamba yabo lento lena mina ngijwayela iyona ndlela yakhe leyo yokufunda.